Sanibona, phinde ngibingelele nje namhlanje ngalethuba ngalomzuzu ngaleli hora. Sibonge nje umuhle obabazekayo onguyise weNkosi yethu uJesu umdali wezulu nomhlaba, ithemba lamathemba, idwala elimiyo, isiphephelo seyiphephelo, umsindisi othandekayo, othembekile, oncomekayo, oyidwala, olithemba, oyinkazimulo, oyintshisekelo, owugqozi, owukhanya, oyinsindiso, uyikho konke kukho konke ngezikhathi zonke. Yazi uhlezi babazeka, uhlezi edumiseka, uhlezi etuseka, uhlezi udumo lube luhle lube ngolwakhe, uhlezi emangaza ngaso sonke isikhathi, esendaweni engcwele esekhaya ezulwini, uhlezi esenzela konke okuhle ngobubele bakhe nangomusa wakhe nangothando lakhe, uhlezi sibonelela konke ngaso sonke isikhathi ngokusiza nangokuthanda nangokukholwa uJehova umdali wezulu nomhlaba. So bantu bakaNkulunkulu, sihlalela ukuthi njalo kuna uNkulunkulu asibonelela kona, siqaphele thina, sikugcine kumele sigcine, siqalekise kumele siqalekise, sisuke la kumele sisuke khona, senze intando yakho uNkulunkulu, sisize sihlale ebukhoneni bakhe ngaso sonke isikhathi ngokukholwa nguye nangokusizwa izingelosi nezulu ngaso sonke isikhathi ezintweni zonke. So singabantu uJehova uyasithanda and uthando lakhe ulubonisa njalo, uthando lakhe ulubonisa ngezenzo zakhe, uthando lakhe ulubonisa ngomusa wakhe, uthando lakhe ulubonisa ngobubele bakhe, uthando lakhe ulubonisa ngentando yakhe nangobungcwele bakhe. Kukona konke abantu bakaNkulunkulu asembolela kona nasibonisa kona, kumele hlezi njalo thina sizibuza ukuthi kumele senze njani-ke, kumele sihambe kuphi-ke, kumele senze kuphi-ke, ngoba ngale nkathi kufika inkinga kumele kube khona nesisombululo phela. NguNkulunkulu omuhle njalo, akalethi inkinga kuphela kodwa uletha nesisombululo, ngoba mesiqaphelisa zonke izinto esibonelela kusasa lethu, esibonelela zonke izinto ezokwenzeka, uke asho umyalezo obalulekile ekugcineni ukuthi ngakho-ke phendukani ngoba umbuso wezulu ususondele. Athi ngakho-ke sethelelani zonke izono, nihlengwe nesindiso, nibhabhadiswe, khona nizokwazi ukuthi njalo ngihlale ngiseduzane nani, khona nizozibona zonke izinto, khona nizohamba endleleni yokulunga, khona nizosinda kukona konke, khona nizohlengwa, khona nizovikeleka, khona nizobona umbuso wezulu. Sanje kukona konke abantu bakaNkulunkulu, uNkulunkulu hlezi esibonelela izinto ezinkulu, izinto ezimangalisayo, izinto ezinzima, ikakhulukazi ngalo mhlaba esiphila kona, izinto ezihlelwa ingelosi, izinto ezihlelwa mangithi izingelosi ngisho lezi zawa, lezi engasazona ingelosi nje manje, esizabantu abaphansi, ebizwa ngabantu abaphansi, ngoba ukuwakwazo lapha emhlabeni uNkulunkulu wasevula umhlaba wayifaka la, waselenza usuku lokwahlulelwa, bese kuthi lezi zawa nesitha bayike lezo seyibizwa ngamadimoni-ke manje. Nje konke kuthe chithisa konke kuyala kulisa abantu abenza intando kaNkulunkulu, abangcwele, abafuna ubungcwele ngaso sonke isikhathi. So bantu bakaNkulunkulu uzocela nje sikwesihloko ngesibonakaliso ngisibone ngomhla ka-18 January 2025. Isihloko sithi amatekisi angama-robots, amatekisi angama-robots. So ngibona kwesibonakaliso erank yale ndawo ngihlala kuyona lapha kaNyusa, engazuthi ngimile eceleni komgwaqo, angibonise uNkulunkulu itekisi, udriver wayo naye umile la ecekeni, akekho phakathi kuyona. Uma mile la ecekeni, la eceleni uphethe i-remote esandleni sakhe, le remote le abese eyayiciphiza, uma iciphiza ivele ihambe itekisi. Yazi lento yenzeke kuhle kweyimoto, yabo lezi imoto lezi zey'ngane lezi ezicontrolwa ngama-remote noma econtrolwa ngalezi zinto, izinto nje eziphathekayo ngezandla. Nokuri mhlawumbe mangabeka nje isibonelo, mhlawumbe i-drone kanje, yes, i-drone icontrolwa nge-remote, angithi uciphiza la ukuthi ihambe lapha, ihambe lapha, ihambe lapha, ihambe irekhoda nani. Nalezi imoto lezi ciphizwa nge-remote, icontrol-ke ihambe nani. So ngaleyo ndlela uNkulunkulu angibonisa ukuthi kuzohamba kufinyelele ekuthenini amatekisi azoba ngama-robots. So udriver eciphize bese iyahamba itekisi eyipaka nani, kodwa into engixa kakhulu ukuthi ayinabantu phakathi. And ngivele kuthathwe ngisuke esemthani, hambe ngomoya, ngingene kule tekisi, ngingene ngampela ngibone ukuthi hayibo, yazi akekho udriver phakathi, kodwa yenze njani, iyahamba, ukuze kuprove-ke nami kwazi ukuthi kugcwalisele ukuthi nempela iyahamba, umshayeli engekho phakathi, engekho ukuciphiza ipedali, engekho ukuciphizele lutho, ihambe nangempela. And angivulanga ngisho umnyango ukuthi ngingene kule tekisi, kodwa ngangena ngoba ngangihamba ngomoya ngaleso sikhathi lesi sibonakaliso. So kuzinto zonke abantu bakaNkulunkulu ezenzakalayo lapha emhlabeni, kumele sazi ukuthi kulesi sikhathi esizayo kuningi okuhleliwe, kuningi okuzokwenzeka, kuningi esizokubona,
kuningi okuzosimangaza futhi kuningi ozokusithusa. Okuhleliwe umhlaba njengoba kukhona okukhona manje okade sahlelela khona nathi singakazalwa. Kade kwahlela ukuthi kube khona o-WhatsApp, o-Facebook, o-Instagram, kodwa njengamanje kwahamba kwangena isikhathi lapho khona ku-implementwa khona. Kwaqala kwangena nje kancane kalamafoni amancane, kungena o-Pep Club, kungena izithi u-Maxit, yes. Kwaqala-ke kwangena-ke u-Facebook-ke nawo usazama usafufusa. Wangena wafuzula nawo-WhatsApp wangenisisa. Hhayi-ke nalabo abanye-ke bangena-ke bagcwaliseka-ke o-Instagram, bangena TikTok usanda kungena nje futhi. Zonke lezi zinto zilezi-implement zijova kancane kancane ukuze abantu banganaki bangaboni. Nezinye-ke ezinye izinkundla ezikhona kwezinye izindawo, cause ko-America khona ngisho o-Brighteon, o-Beetroot, izinto esingenazo thina ngala. Ngoba yonke into iyasebenza lapha emhlabeni. Kuningi abantu baNkulunkulu sizokubona kuzosimangaza futhi. Kungena konke ko-LinkedIn, Twitter, zonke izinto ngendlela nje abantu abathanda ngayo nabalangazela ngayo nangendlela abantu abangajovwa ngayo nabangahlaliswa ngayo kuleyo nto leyo. Sorry. So kuningi kwahlelwa kudala ukuthi kube izinto nezindlela zokuluthekisa zidukise abantu bahlale kuzo ngokumosha isikhathi nokunye okuningi. Kanti konke lokhu ekumele sikwazi abantu baNkulunkulu kukona konke ukuthi kuyizinto nje kuphela ezenziwe zakhandwa izingelosi ezawa. Engingasho ukuthi ayisezona ingelosi sezingamadimoni nesitha. Esihlala senze imihlangano njalo. Kuhlala njalo kubizwa ama-board meeting. It's like i-company. Enkampanini kuhlala kubizwa ama-meeting ukuthi okay, ukuze le company le siyithuthukise singenza njani? Ukuze le company le siyinyuse izinga singenza njani? Baqale basha ama-strategy abanawo abantu, basha ama-ideas abanawo abantu. Nomphathi naye asho ukuthi mina ngicabanga ukuthi sizama ukuthi nokuthi. So kuhlala kuba nje ama-meeting. Basha abantu ukuthi hayi mina ngizozama ukuthi ngiluthekise abantu ngobufebe. Mina ngizozama ukuthi ama-condom noma umuntu eyifakile i-condom kodwa still kwenze ukuthi mina ngizozama ukuthi ama-teenage pregnancy anyuke. Mina ngizozama ukuthi abazame bayawina, bayaphumelela ngaso sonke isikhathi ekuluthekiseni abantu. And the more abantu behlala kwizinto zisitha zobumnyama, the more ubumnyama bujabula ukuthi sabathola. Ebese kuyila kolodela khona uJehova umdali wezulu nomhlaba ukolodela uJesu ukuthi buka labantu bakho sesibatholile. Buka labantu bakho bakuthi nokuthi buka labantu bakho bathanda izinto zethu kanjani. So ngalesibonakaliso uJehova angibonise sona. Kwawe izinyo zezinto uNkulunkulu akuvezayo ukuthi sizohamba zigcine zenzeke. Kumele sikwazi abantu baNkulunkulu ukuthi njengoba kudalwe ubumnyama. Yes uzofika kube ngazuthi kuhle usafika kuzofika ngazuthi kuyachaza ku right kuzoba usizo nanani. Kodwa ikhona into embi ngakho. Ikhona into epheceleze negative ngakho. Ikhona into ezoba nokubulala ngakho. Ngoba njengoba nje no-TikTok ubalekile usiza, sikwazi ukuthi sidlulise amazwi, sikwazi ukuthi senze konke ucingo, o-WhatsApp sikwazi ukudlulisa amazwi, u-YouTube ucingo lesiza, sikwazi ukudlulisa amazwi abantu bathola ukuphilisa nokuphilisa. Kodwa khona okubi ngakho. Ukuthi uma usuhlale khona kakhulu bese uyalibala. Bese uhlale khona kakhulu uzobuka ungcolile, ubuka amaphone, ubuka zonke izinto wenza u-fornication, kuningi. Ngoba isithi sihlezi sihlalele ukuthi singabulala kanjani emhlabeni, singaluthekisa kanjani emhlabeni. So ngalesibonakaliso ngibonisa sona uNkulunkulu ngokucacile nangokukholwa nguye. Sorry, ngeqiniso lakhe. Siyathola ukuthi ngisho namatekisi imbala azogcina sehambela. Namatekisi imbala azogcina sengama-robots. Okubuhlungu kakhulu abantu abangeke baze bakunake, abazozitshela ukuthi kuzoba usizo kanti cha. Ukuthi khumbula phela ukuthi zonke izimoto kukhona lapho sikhandwa khona. Kukhona lapho zenziwa khona. Zenzele ukuthi zenze umsebenzi. Ngaleyo ndlela lento izoba nomsindo kakhulu. Izoba yinkinga kakhulu. So ngokhona nangokucacisela uNkulunkulu ukuthi abantu abazophepha manje uma sebehamba ngetekisi eyi-robot. Ngoba nizothi niya endaweni yokuthi itekisi iniyise kwenye indawo. Nizothi itekisi iyanithatha iniyisa mhlasimpe eTuzuma.
uthi yayibona isithatha enye lane inihambise eVerulam. NeVerulam nifike emobeni bafike banibambe inkunzi nonke noba u-16 lelo quantum. Banidlwengule uma bethanda ukunidlwengula. Baphinde banibulale futhi. Okuyothi noma eyazi indlela umuntu esetekisini acabanga ukuthi hayibo. Le taxi ngoba ngithi indlela entuzo uma ihamba lana nje. Ihamba ngenye indlela manje. Kwenzakalani? Hayi uvela unganaki. Uthi ayisho ukuthi sebenzise enye iroute. Okuyothi noma uyazi indlela anganaki. Futhi ke engikwazi kakhulu lezi moto ziyakwazi nokuzikhiya ziphinde zingazikhiye zizivule. So zovela izikhiye itekisi akho umuntu ophumayo. Akho umuntu ophuma ngamawindi. Akho umuntu kiwa la kiwa khona ihambe izifike lapho. And vele ke nje siphila isikhathi lapho khona abantu abaningi ematekisini bayilalela. Omunye uyayidlela, babodwa bayaxoxa, babodwa babhizi namafoni, babodwa bafaka ama-earphone, babodwa bazonganaka abantu. Omunye uzothi ebona uzothi hayi engabe siyisaphi ke le tekisi sesiyobona khona. Ngoba abantu abafuna ukunaka izinto ukuthi hayibo lento izosilimaza. Bazoluthekisa baze bagcine bafinyelele ekufeni kwangempela. Kuningi abantu baNkulunkulu esithi sihlala sikuhlelela abantwana babantu. Kuningi ukubulawa okuhlelela abantu bakaNkulunkulu. Cabanga ngento elula kangaka itekisi. Nakho ubumnyama sebuphakathi. Cabanga etekisini okuyinto edingakala kangaka. Ngoba baningi abantu abangenazo izimoto. Nje sekudinga izindlela zokuthi sifinyelele emsebenzini, sifinyelele ezikoleni, sifinyelele lapho sifuna ukuthanda ufinyelela khona emndenini yethu ehlobeni zethu ehlala kude. Sebuphakathi ubumnyama, buphakathi ukuthi buqothe imbokodo nesisekelo. So masikhile le tekisi, niyothi webani sabela kuphi? Kuyothiwani? Sempela siyesikhathini esibi bantu baNkulunkulu. Esinzima kakhulu okudinga ukuthi sihlale njalo sizibiyela ngoNkulunkulu nangomkhuleko. Siyawudinga kakhulu ngokweqiniso umoya kaNkulunkulu ukuze usisize, usiqondise, usibonise konke ukuze sizohamba endleleni yokulunga yenkosi. Ngoba uma ukhuleka uzinxusela enkosini uzibiyela awusoze wadunguleka. Sorry. Nganoma inini khona nizoba khona ehlelelwe ukubulala nokuqeda ngoluntu lukaNkulunkulu kusasa. Ngoba noma kukhona kunjalo kubuso emimoya izulu likwazi ukukhomanda ukuthi ngenzeke okubi. Noma ukudla kubulala asho njalo uKristu ukuthi niyodla okubulalayo kodwa enganibulali. So kubuswa amademoni buso emimoya kodwa masukukhulekile wathi ngegama lika Jesu ihlambuluke yonke lento ibe right. Ihlambuluka yonke lento ifaneleke. Ihlambuluka yonke lento isingadleka ifanele ukuthi idliwe nguwe ngobani usuyibusisile. So kuningi abantu baNkulunkulu kwenzakalayo okuzokwenzeka okuzoba izinkinga ezimpilweni zethu okubiza ukuthi sihlale sifune uJehova, sihlale sihambe ebukhoneni bakhe ngoba uyena ongasisiza. Engakubiyela noma ukuyona leyo tekisi leyo kodwa kubiyele. Ngoba into ekumele siyazi ukuthi leyo tekisi leyo kungengoba mhlawumbe ingenayo umshayeli but inayo ukhona. Phela akabonakali ngeso lamehlo. Kepha ngeso lamoya ukhona ngoba kusuke kuyidimoni elishayelayo lithatha linibeke la lithanda ukuthi limbeke khona. So bantu baNkulunkulu masiqaphele sisuke ebukhoneni bobubi. Sorry, bese senza intando kaNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Ngaleyo ndlela ngaleli thuba ngalomzuzu nangaleli hora engifisa sikwazi sikuqonde kakhulu abantu baNkulunkulu singabantu ukuthi nempela ukuphela kwezinto zonke sekufikile. Umhlaba uguqukile, ububi busebenza ngokuzikhandla. Hey buyafukuza bulala ebusuku. Ngiyamangala abantu bebesalala mina ebusuku. Ngiyamangala amakholwa mesalala mina ebusuku. Ngiyamangala mina abantu abebengakhuli kanje. Ngiyamangala mina abantu ababenza kanje. Ubumnyama abulali. Ububi busebenza ngokuzikhandla nokuqeda okuhle. Busebenza ngamandla ngokucima konke okaNkulunkulu. Ukuluthekisa, ukulahlekisa konke kuyabulala. Benzela ukuthi kubulala inqwaba ukuze abantu bengetholi ukuhlengwa nokusindiswa. Inkinga awulazi lakho liyobanini. Awulazi lakho liyobakephi. Awulazi ukuthi liyofika kanjani. Awukwazi futhi ukuthi kuzoba ngayiphi indlela. So ngalesikhathi ngalesi sibonakaliso uJehova ubaba wethu ohlala ekhaya ezulwini ongumdali wezulu nomhlaba asibonelela kona ukuthi namatekisi ethu siwathembile.
azohamba asebenze ngama-remote, azohamba abe ngama-robots. Vele kumuntu okungawakhe amatekisi uzothatha ngokuthi hawu siwusizo ngobani, hawu seku-right angeke ngikhokhele u-driver. Labo driver bebehlova bephuza abebenza amanyala ematekisini ave bengikhokhisa. U-driver ubuye agule, ubuye aphuthwe ilodi, ubuye azojabula ukuthi hawu ke uma sekuyitekisi ye-remote, itekisi ye-robot ezokwenza umsebenzi ube lula. Angisakhokheli muntu, dinga nje ukuthi ngithenge leli robot nje mhlawumbe uma kuthi liwu-10,000 athenge lelo robot kanye. Bese-ke tararata imoto nje sekudinga ukuthi afake upetrol noma udizili kuphela. Ajabule, kanti ukujabula kwakhe kuyoba usizi ngelinye ilanga. Bazojabula ukuthi shuthi izinkinga, ezinye izinto abazozisho ukuthi kuzolimitheka, kuzoncipha izingozi. Othi izinga lezingozi lizophela. Indaba isizoba ngopetrol nje kuphela nangodizili. Lawo futhi ophuma ngale mali ekhokhwa abagibeli, okuzokwenza izinto zibe lula, okuzokwenza izinto zibe right. Kepha inkinga ukuthi nabashayeli bethu Nkosi yami bazolahlekelwa imisebenzi. Nabagibeli futhi abazophepha ngoba lama-robots amatekisi azihambelayo, umbuzo uthi izihambele yaphi? Azihambela kanjani? Omunye udadewethu nje wembulelo uze wathi fana lolu phawu, khona lolu phawu lapha eceleni oluyimbalabala la kubhalwe khona, ngicabanga kubhalwe ukuthi siyaya, cabanga ukuthi into kanjalo kwi-Quantum olinemibalabala ehlukahlukene ngazuthi i-rainbow, kodwa luthe uthi inyoka leyo, uNkulunkulu wami embulelo uthi inyoka leyo okuyiyona edala izingozi emgaqweni. Cabanga sekuhlangene le nyoka naleli demoni elingumshayeli, kuzokwenzalani labagibeli kulamatekisi because le demoni ngeke libone ngamehlo njengale nyoka ingabonakali ngamehlo enyama, ngoba lento bantu baNkulunkulu injengomlingo, i-black magic. Kungengoba le moto ihamba yodwa, kepha ishayelwa idemoni elizoyisa abantu ekufeni. So ngaleyo ndlela abantu baNkulunkulu phendukani, ngokuba le mimoya vele izoziphatha kahle mayisafika. Kuzoba ngazuthi into right nabantu bajabule. Kodwa uhamba isikhathi akuzoba kuhle. Namademoni asho ukuthi because into ehlosile, bahlose ukuzimbandakanya nathi, bahlose ukuzimbandakanya nempilo yomuntu, bahlose ukugcwala, afinyelele zonke izindawo la ethanda ukuthi afinyelele khona. Ayothi mase maningi esegcwele umhlaba wonke ebusa zonke izinto, ebese phecelezi ngesingisi athatha over, aqede ngathi. Ngakho-ke phendukani, nihlengwe, nisindiswe, nibhabhadiswe, namukele uKristu njengeNkosi nomsindisi, ukuze noma ukufa ukufica nomaphi, ngoba kukuyona yonke indawo manje ungatholi ukulahlwa, kepha ukuphila ngalena kwethuna, uzibekele indawo embusweni wezulu. Konakele abantu baNkulunkulu lomhlaba, kepha uKristu uyabuya uzolanda ibandla lakhe bese uyawulungisa asuse konke umngcolile lo mhlaba. Masimfune satholakala, simbize saseduzane. Omubi makashiye indlela yakhe, nomuntu omubi umcabango yakhe abuyele kuJehova, ngoba uyakwenza ukuthethelela kube kukhulu. Amatekisi ama-robot, amatekisi aboswa ubumnyama. Siyeza lesi sikhathi okudinga ukuthi sibe nomoya kaNkulunkulu, ngoba ekugcineni kosuku sodinga ukuwagibela nje, sodinga ukuthi sifinyelele lapho sithanda ukufinyelela khona, okuyilapho sodinga ukuthi senze njani singabantu, sihlezi sizinxusela, sizikhulekela, sizibiyela ukuthi noma ngigibela kuleyo tekisi hamba nami Nkosi, nanoma ngihamba kule ndlela ngivikele simakade, ngoba amademoni abusa yonke into, yonke indawo, zonke indlela. Kodwa uma uzibiyelele ngoNkulunkulu, ngoJehova umdali wezulu nomhlaba, uzobiyeleka kona konke, uzohlengeka kona konke, uzohamba ebukhoneni baNkulunkulu, uzosiza umdali wezulu nomhlaba, futhi uzofezekisa icebo lakhe, futhi ngaso sonke isikhathi uzohlengeka. Kukuningi okubulalayo, kukuningi okulimazayo, kukuningi okushwakathelayo, kukuningi okubi, kukuningi okubumnyama, kodwa nokukhanya kukhona khona lapho ebumnyameni, nokukhanya kukhona ukusikhanyisela. Nkosi nje kube nani imbusisa kakhulu, iqiniso, iqondise, hlezi nazi ukuthi uNkulunkulu uyasizola isono, uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Hlale nazi njalo ukuthi sicela ndidluliselana kwabanye bathole ukhuluso nokuphilisa,
So amatekisi ama-robots asiqaphele siqine njalo enkosini. Sazi ukuthi uNkulunkulu usibonela konke ngokusithanda, ngokusixwayisa nangokusiza. uJesu uyabuya asihlale ebukhoneni bakhe ngokwenza intando yakhe. So ezinye iy'nkundla zokuxhumana zikhona uTikTok uLihle Ithemba, Facebook uLihle Ithemba Mzobe lapho khona imibhalo nama-short 10 minutes clips, bese ku-Instagram uLihle Ithemba Wendy with I Am Mzobe. Nkosi ibe nani nibusise manje ziphakade. Amen.